sibingeleleke ngokukhulu futhi ukuthobeka umphathiswa walombono nama ke ngembingelele namhlanje sibingelele umphathiswa walombono uNkulunkulu asebenzise yena ukusibiza kule ndawo singabizwanga uye sibiza uNkulunkulu but usebenzise yena ukuza sibizele kule ndawo egameni lika Jesu amen hallelujah ngishayile izandla nangu gogo faith lapho emuva hallelujah uphinde ke abe umzali kimi ongizala ka2 alibonga igama lika Jesu hallelujah I'm one of the luckiest people on planet earth ukuthi ngibe nomzali owenza iultrasound ka2 Jesus wenze ultrasound ka2 ukuthi wathi seyenzile lapha udokotela bamtshena ukuthi you are pregnant of a baby boy or whatever wayeseyiyeke udokotela wabuza uNkulunkulu wathi yini le khona la kimi and wayesembuza ukuthi uyimisele ngokuthi ngiyikhulise kanjani lento engiyiphethe Jesus I'm one of the luckiest people because uGcobo oluningi lufele esandleni somzali uGcobo oluningi lufele esandleni somuntu obengayazi ukuthi kumele ayiphathe kanjani into there is a lot of potential bazalwane esigcine singayibonanga ngenxa yokuthi uGcobo lwahlala endaweni errong I believe ukuthi personally kuyiministry kaJesu uMaria wadlala umsebenzi omkhulu kakhulu than umsebenzi wenziwa uJesu himself my God because even at the point la uJesu kwasekumele enze khona imiracle uJesu wayengakasiboni isidingo kwabona uMaria isidingo umuntu wa kickstart iministry kaJesu uMaria uJesu enganakile wathi abanali wayini wathi uJesu mamukele ngani okwami isikhathi sami asikafiki wayesejikela kulaba wathi noma engakasiboni yena sengiyasibona because uma kunomuntu uNkulunkulu ambeke phansi kwesandla sakho kumele uhlale ngokumbuza uNkulunkulu ukuthi yini le oyibeke ngaphansi kwesandla sakho Jesu alibonge igama lika Jesu hallelujah so ngiyambonga ke uNkulunkulu ngalowo musa angenzela wona alibonge igama lenkosi aqale ngokusho ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe othethelelwe izono ohlukene futhi nesono alibonge igama lika Jesu hallelujah kafishane I have a message in my heart enginika uNkulunkulu by the end of last year sizongena ku 2024 there are some few people abakhona la endlini engeke ngayishare nabo engifisa ukuyishare I have grown past the stage baba uMadise yokuthi ngishumayele a sermon but I am in a era of ministering a message abantu abaningi abazi ubaba uNJ Sithole the late bayazi ukuthi mawulalela ama recordings akhe amaningi wayenentshumayelo ethi so that men are without excuse athi ngililanga umthole sekahiso ngilanga umthole seSoweto ngilanga umthole kuphi isemoni lokhithi so that men are without excuse that kind of a man akusiyo umuntu othiphelelwe yintshumayelo I can preach 1,000 sermons ngashumela intshumayelo eyiningi but I've reached a point where I realize ukuthi this is not about sermons this is about a message kumayelana nomiyalezo ukuthi udlule so it's not about ukushintsha intshumayelo ukuthi umzwile le yaqhamuke naye sethi umzwile le yabese ayikhona enyashanga asizama ukushaya we are trying to get a message across ukuze umuntu kaNkulunkulu asizakale alibonge igama lika Jesu so nginomyalezo bazalwane it's more of a prophecy engingunuke uNkulunkulu mina kangiprofeti lokho ukuthi I see bese nanithi God papa prophesy my prophecy is based on the word of God so uma uNkulunkulu enginika umyalezo unginikeza a word ebese from that word angibulele the things that are to come in the future amen alibonge igama lika Jesu so nginomyalezo bazalwane enginuke uNkulunkulu oyi key to survival no yinto wonke umuntu ophila in these last days okumele I understand futhi ayazi so ladies and gentlemen ngicela ukunithatha nginise on a journey in the book of 1 Timothy chapter 3 vuliwe min chapter 3 verse number 16 asibingelele nda on keys sibingelela ndawo enhle ngameni lika Jesu hallelujah 1 Timothy chapter 3 sizofunda uverse number 16 verse elisekugcineni ivesi elilodwa angibambele ngesizulu nje ongangibambela 1 Timothy chapter 3 uverse number 16 sifunda bazalwane egameni kaJesu ncwadi Timothy oqala chapter 3 verse 16 kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu yokuthi owabonakaliswa enyameni walungisiswa emoyeni wabonwa izingelosi washunyayelwa ezizweni wakholeka ezweni waphakanyiselwa enkazimulweni kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokukhonza uNkulunkulu
King James ithi, and without controversy great is the mystery of godliness. Liphilile uNkulunkulu wethu izwi My lakho Jesus. linamandla, liyadala okungekho kube khona, liyasekela okukhona konke ukuveze ngalo, dala okusha nasempilweni zethu. Open our eyes, open our minds that we may see according to your word, egameni likaJesu Nkosi, amen. Ngicela ukubona izandla zabasekhona ke namhlanje sesidilika kule ntaba kaNkulunkulu ebusuku. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu lasifunda khona ke encwadini kaTimothewu ebhalwe umpostoli Paul, for background, ebhalwe umpostoli uPauli owayebizwe ngobizo lwaphezulu, ubizo likhethekileyo, bhalela his son in Christ uTimothewu elusa ibandla lase-Efesu. Umbhalela ke lamagama amaningi ambhalele wona, la ziningi izinto ayembhalela zona. He was teaching him about order in the house of God, ukuthi ke iorder ke indlu kaNkulunkulu injani. uPaul akayiquestion anointing kaTimothy, we understand ukuthi umfana omncane ugcotshiwe inamandla into yakhe, but uthi ke I'm going to teach you ukuthi ukuze lolu gcobo lukulast wena njengoTimotheo kumele uziphathe kanjani, because uPaul understanda into ethi ugcobo usathana kanawo amandla okulithatha, futhi ugcobo akanawo amandla okulithinta. Ingakho khona umuntu ongawumlanda esportini edakiwe uthi ngithandazela ungibeka izandla, kuthandazela kubeka izandla uphile same time edakiwe, because igift iyasala nomuntu noma umuntu engesenayo uNkulunkulu. uNkulunkulu unenkinga yokuthi ne weakness eyodwa, once ke wakunika into akakwazi ukubuya zoyilanda, ukushiya nayo noma usungabheda nayo. Ucathi indaba labantu asebethwele benza zonke lezi zinto besashumayela kushumayeleke, ngoba uma ke wayishiya akabuya zoyilanda, usala nayo. Ingakho besala bedukisa abantu nayo ngoba usala. Manje uPaul uthi I'm observing ukuthi umfana uTimotheo ugifted, so asiyeke leyo ukuthi ugifted ngoba vele isiphiwo esakhe futhi isiphiwo sikhulu. Uthi uPaul ke let us work on your character, because into ithi uma unesiphiwo, isiphiwo sakho sisikhulu, usathana you understand ukuthi isiphiwo sakhe anginawo amandla okusithinta, but if I can mess with your character will destroy your gift. Mange ngaphazamisa inyama yakhe yophazamisa umoya. Manje akanayo access to your spiritual life, kodwa uma engakwazi ukuthinta inyama yakhe yokwazi ukudonsa kumoya. Manje uma usathana efuna ukukuhlasela bazalwane, uyazi ukuthi uthandaza ngezilimi, uyazi ukuthi uyavutha emoyeni, ingakho engeke kuhlasele ngezinto zakumoya, uzokuhlasela ngabantu ohleli nabo endlini, uzokuhlasela ngezinto ongayikhombe enyameni, because uma engamess up with your flesh, iflesh yakho unamandla okuhuka umoya wakho uthathwe uyise phansi. Nkosi yami. So uPaul ke la uyabhala ziningi izinto ayibhalayo, ubhala ngeorder yebandla, ukukhonza kwebandla, izinto eziningi. Bese fika kuleli verse elisekugcineni. Mayifika kuleli verse ke bazalwane, lithi nje leli verse maliqala kuvunyiwe. Ake sisho sonke sithi kuvunyiwe. Ngizomemezela izinto ezimbalwa bazalwane bese ngihlala phansi, ngiyisithunywa nje angisiyo umshumayeli. Ngizomemezela izinto ezimbalwa bese ngihlala phansi. Ake siphinde sisho sithi kuvunyiwe. Kuvunyiwe bazalwane. Ngazi lapha uma ngiyibuka lento, to me it sounds like into yokuthi we are coming to a conclusion. This is a final verdict. This is a sentence yokugcina. This is into esigcina ngayo. Uma kuthiwa kuvunyiwe ngathi bekune debate ebikade ikhona, ngathi bekade kunempikiswano, bekade kunengxoxo ebiqhubeka yokuthi kuthiwe nakho kunye kuphikiswana. Kodwa uma kufikwa kule ndawo kuthiwa ke la sekuvunyiwe ke manje, ngamanye amagama ithi King James without controversy, ngamanye amagama without question. Lento angeke isaphikisaka, sekuvunyiwe ke manje. Ngifisa bazalwane ukumemezela ukuthi emhlabeni singadideka sonke ngento kaJesu, kodwa ezweni likamoya kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Singaphambana thina njengabantu size siqale nama debate show sithi inkolo idlozi yini namandla uJesu noma yini, kodwa ngicela ukumemezela bazalwane entabeni yaseSiyoni ukuthi ezweni likamoya sekuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Singaphakama nezinto eziphakamayo zizipha amandla, kodwa ezweni likamoya kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Kuvunyiwe bazalwane. Ngizomemezela mina ukuthi kukhona izinto eziphambana nathi, kodwa ngifuna ukuthi uyibuke lento ephambana nawe enyameni, ebese umemeza ezweni likamoya ukuthi noma ngakubona enyameni, kodwa in the world of the spirit kwavunywa ukuthi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Kuthi ngithi bazalwane zonke izimo zazikhona kuloya mhlangano lapho kuzovunyelwana khona. Kwabizwa konke, kwathi izimo azize, kwathi ukufa kuze, kwathi ukugula kuze, kwathi inhlupheko
kayize kule meeting wahlala yonke into kwathi wasenzela ukuthi masivumelana kube ukuthi yonke into iyavuma ukuthi uJesu inkosi kanti ucathi uthini uPastoral Mayibhala athi wonke amadwala azoguqa nazo zonke ilimi izovuma ukuthi uJesu Kristu inkosi ngoba kuvunyiwe ukuthi imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Kungathi bazalwane bami kusecourt la kungathi kusecourt la yabona makuphuma icala lihlangana hlukana kulokhu kulandwa ama evidence kuthiwa ihlangani kulokhu kulandwa ufakazi kulokhu kuhlanganiswa ama points ehlangana engahlangana la sesifunda khona bazalwane kukhonto esimile engeke isaguqulwa ilutho kuthiwa sekuvunyiwe ke manje. My God. Kwangathi amadimoni ayisemkhathini nawo afika avuma nawo asemhlabeni afika avuma nawo ngaphansi kwamanzi afika avuma ingakho bazalwane ngeke sivinjwe ilutho ngoba sihamba nento esiyavunywa. Lolu hambo lokukholwa kusinto ezizama ukuyifigure out thina. Lento yokholwa into eyavunywa emaphakathini. Thina kwethu kuzohamba lento eyavunywa sithi asazi ukuyilwela thina. Sizothatha ukunqoba kwalowalo wase wanqoba ebese sina sizophila the legacy of Christ. Manje njengoba simile angisadingi ukuqala phansi ngilwe nokufa ngoba nguye uKristu owanqoba ukufa naye umnini kufa amahlula wavuka ethuneni imvalo yokufa wayaphula. Hallelujah. Asahambi into esigalela yona sihamba uhambo selaqedwa kuvunyiwe bazalwane kuvunyiwe. Manje lento ngizwa ngathi bihlele embindlela ukuthi khona izinto ezizozama ukuma phambi kwethu kodwa kongathi sesehla kule ntaba singahla with a declaration in our hearts ethi kuvunyiwe nale mnyango ebivalekile sofike sime phambi kwayo sifike sithi noma uke wangivalela before kodwa ngizwile entabeni yaseSiyoni ukuthi amazulu avumile. Ngicela ukumemezela bazalwane ukuthi noma i-economy yase-South Africa ingashona phansi uma uNkulunkulu ethembisa ukuthi uzosibusisa we shall be blessed kule South Africa and the economy eshona phansi noma kungafika zonke izimo we shall survive hayi ngoba izimo zivuma kodwa ngoba uJehova uvumile. Kuvunyiwe. Hallelujah. Kuvunyiwe ngifuna ukumemezela lento ivunywe ezweni likamoya by the principalities and the powers of darkness. Zonke izinto amagunya onke avumile because ngicela ukukubhulela into ethi the reason kumele ube nale declaration in your life kule minyaka esiphila kuyo is because we are living in the times yokuthi kulwa ama authorities kulwa amagunya. So kumele ube negunya elingakuwe ukuzulwe negunya elilwa nawe. Jesus. There are authorities. For instance uzothi umunye anginendaba naleyo nto ngoba uSathane akanagunya phela ngempilo yami. Let me tell you something. USathane bazalwane umbuso wezwe owakhe. Njalo. Leyo nto ayitshena uJesu ebusweni ngesikhathi emlinga uthi all the kingdoms of this world have been given unto me and ngiwanikeza whosoever I wish to give. Noma kuthiwa ubani engifuna ukumnika ngiyamnikeza imbuso yomhlabeni. Manje this world esiphila phansi kwawo une authority eyirulayo and that authority is the devil. Nkosi yami. Manje mawufuna ukusurvive in this world that is ruled by the authority of the devil kumele ube nento ethi nginamandla okukhuphuka ngiyoma ngaphezulu kwakho Sathane noma ngathiwa igunya lakho liphakeme kangakanani I have the authority that is above the authority of the rulers of this world. Manje sinento bazalwane ethi lokho bangadecide ababusi bomhlaba kodwa sinikwe igunya elingaphezulu kwamagunya ukuthi esikubophayo emhlabeni nasezulwini kuyobe kuboshiwe lesikhululayo emhlabeni nasezulwini kuyobe kukhululiwe. My God. Kuvunyiwe akasisho sonke sithi kuvunyiwe. Kuvunyiwe. Lento ungayisheli mina declare upon your own life uthi kuvunyiwe uyishaya isifuba uthi kuvunyiwe nalokho ebengeke kwenzeke kodwa sengiyamemezela ukuthi kuvunyiwe. Iphila ngale declaration ngizokushela lento engiphila ngayo nje nami mhlawumbe la ngakusiza ngiphila ngale nto ethi kuvunyiwe bayi noma ngibona izinto eziphambana nami ngisho into ethi in the world of the spirit kuvunyiwe lento bazalwane idingwa kakhulu umuntu obizwe uNkulunkulu kulesi sikhathi because obizweni angimncane ngoko age kodwa ngimdala obizweni uhlangana nezinto eziningi ezithi uma uNkulunkulu akukhombisa something whether embonweni noma kuphi
uthi mawubuka in the physical world izinto ezibona emhlabeni wa physical ziphambane nalento wayibona emhlabeni wakamoya. Angazi noma yimi ngedwa kwaba naleyo. Kukhona abantu abathi ngabizwa uNkulunkulu and I saw myself ngishumayela estadium naseyindaweni ezinkulu. Uthi mawuthumisa uthupho lwetende kungagcwali wawona uthupho lwetende. Lento ethi kanti iplayer engayibona embonweni. Ifuna ukuthi when you see izinto ezikanjalo ubothi uyibona into esenyameni. Esumemezela ukuthi kodwa ezweni likamoya kuvunyiwe. Thina bazalwane siphili kulomhlaba kuphela. We understand into kulemhlaba emibili. Nje mayizinto ingalunga emhlabeni ophansi sikhuphukela ezweni elingaphezulu. Bese sibiza izinto ezingabonwa sibize ngathi ziyabona. Hallelujah. Uvunyiwe bazalwane ngifuna ukuthi sehla nezihluthulele kulentaba kaNkulunkulu yokovula iminyango ebivaliwe ngesikhathi sikhuphuka sehla namandla okuyokwenza izinto ezihlulile ngesikhathi sikhuphuka ngoba sesithola igunya elingaphezulu kwamagunya. Kuthiwa ke bazalwane kuvunyiwe ukuthi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Great is the mystery of godliness. Isho njalo King James ithi inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Nabazane kukhona into ekhulunyiwe la emini selokhu kufikiwe la kukhulunywa about the mysterious plan of God. Uhlelo likaNkulunkulu olufihlakeleyo, uhlelo likaNkulunkulu oluyimfihlakalo. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Ukuthi sithi unpack this mystery kafishane nje bazalwane. Enye izinto engifuna sizazi nemagama engifisa ukuphathisa wona noma ungawabhala phansi ukuthi God is a mystery that only God can reveal. Hey Nkosi yami. Angiphinde futhi le. God is a mystery that only God can reveal. uNkulunkulu uyimfihlakalo engambulwa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu bazalwane efihla imfihlakalo zakhe uma ezifihla yena njengoNkulunkulu uzifihla kuye. My God. Ukuze umele uthole yena ukuze uthole yena. Nkosi yami. Angazi noma uyayenza sense lento. Uma uNkulunkulu ezifihla uzifihla kuye ukuze kumele uthole yena ukuze uthole yena. Asiyise eBhayibhelini Matthew chapter 16 uJesu ubuza abafundi bakhe abantu bathi ngibani bayaphendula usethi ninake nithi ngibani aphendula uPetro wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophila. Yizo uJesu uthi inyama negazi akwembulelanga lo kodwa ubaba osezulwini ukwembule. Manje lento yokuthi uthola uNkulunkulu yingoba uqale wathola uNkulunkulu ngoba ukuthola uNkulunkulu umthola ngokuthi uthola uNkulunkulu. Flesh and blood ayikwazi ukwambulela uNkulunkulu. Manje bazane uma sithi uNkulunkulu asimcinge eBible college. Awuhlangana noNkulunkulu eBible college eBible school ungayiyela nje ukuthi uyifundela ukukrema amavesi kodwa into kaNkulunkulu kuhlanganwa naye ehlane. Bonke ngengabezwa behlangene noNkulunkulu abanye bathi ngangisentabeni ngiyothandaza abanye bathi ngangisekamereni ngiyivalele abanye bathi ngangihambela nje kubonakele lutho abanye bathi ngangisejele ngivalelwe bahlangana noNkulunkulu in a prison cell ngoba naye esikolweni iyafuna inkosi kusithe Jesus. Hallelujah. into kaNkulunkulu ayilandwa kuGoogle, into kaNkulunkulu ayilandwa kuYouTube, into kaNkulunkulu ayilandwa kuTBN, into kaNkulunkulu ayilandwa kuOne Gospel, into kaNkulunkulu ayilandwa emafonini bathandekayo. Into kaNkulunkulu ifunwa kuye. Uma ufuna uNkulunkulu kumele uthole kuNkulunkulu. Hallelujah. Khona abantu abathi bethi befuna uNkulunkulu bese beyomcinga ezindaweni zabantu emcinge kuma TV. Mawufuna uNkulunkulu ushoka kuNkulunkulu ukuze uthole uNkulunkulu. Jesus. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. God is a mystery that only God can reveal. Ngicela ukukhuluma nomuntu obizwa uNkulunkulu. And mangithi umuntu obizwa uNkulunkulu angisho ukuthi umuntu waye kumsebenzi noma ini. Ngoba wonke umuntu la endlini ubizwa uNkulunkulu. Kungawa ukuthi awukazi ulidiscover ubizo lwakho. Jesus. Angiphinde futhi lento akekho umuntu uNkulunkulu amdalela ukuthi azoba umhambuma. Akekho umuntu amdalela ukuthi azokwandisa ipopulation. Wonke umuntu ola une agenda ayizele kungawa ukuthi awukayidiscover into wayizela la emhlabeni. Kodwa khona into wayizela la emhlabeni. Utshele kuJeremiah ngingakakubumbi ngakwazi ngakubeka uthi I set you apart as my prophet. Uthe usuzalwa vele konke obusuhlukaniselwe yona. Jesus. Manje ngifuna ukuthi bazalwane uma uNkulunkulu ekwambulela something noma ekunikeza ubizo lwakho lelo bizo imystery azoyambula each and every day of your life. Soze wafika to a point la ubizo lwakho usulwazi khona lonke. Hallelujah. Soze wafika to a point la ubizo lwakho ubizo bazalwane yinto unfolder each and every day. Ngaphandle uma ubizweni uzohamba bese uyahamba ndawonye kodwa uma
umuntu okhulayo bizweni ubizwe lu unfolder each and every day. Into okuyo noNkulunkulu namhlanje kumele ibe ngcono kunaleyo kade ukuyo yesterday. Into okuyo noNkulunkulu namhlanje kumele ibe ngcono kunaleyo kade ukuyo no2023 ngoba ubizwe noNkulunkulu into ehamba lokhu yambuleka because the calling nayo mystery. Hallelujah. Nayi inkinga bazalwane ungayithatha imfihlakalo kaNkulunkulu uyoyibuza kubantu. Angiphinde futhi lento ungayithatha imfihlakalo kaNkulunkulu uyoyibuza to a mere human being. Ungayithatha into embulo uNkulunkulu uyoyibuza kumuntu ngoba umuntu ngeke ayiunderstand. I know a lot of people abagcina bengaphumelelanga obizweni ngenxa ukuthi bathathe imfihlakalo kaNkulunkulu bayoyibuza kumuntu. Ngicela ukutshela lento musukukhalela ukuthi abantu abakunderstand ngeke bayiunderstand. Into embulo kuNkulunkulu kuwe eyimbula kuwe nawe nihleli noyi2 umuntu wesithathu ngeke ayiunderstand ngoba into kaNkulunkulu le. Jesus. Angazi bazalwane noma singayicabanga lento singayispiritualize siyicabanga ngenyama. Ucabanga ukuthi babethina abantu okwakufika kubo uMaria. Bethi uMaria ukhulelwe athi yes bathi ubaba wengane athi mongcwele. Uyabo bonke abantu babesho uthi hey uMaria bagangile. Bafike bagange bese bezothi mongcwele. Ubaba ngani khipha wengane because leyo into engayenzi sense kumuntu wasemhlabeni. Ayiyenzanga isense kuJoseph until nakatshela uNkulunkulu uqo. Esatshela uMaria ayiyenzanga isense. Ungayi-expect into kaNkulunkulu ukuthi yenze isense to a third person. Ngoba bekuwuwe naye lisemfihlakalo. Musu ukuthatha imfihlakalo uyoyishare nomuntu ongekho emfihlakalweni. Ukuze umuntu understand imfihlakalo kumele kube ukuthi nawe usemfihlakalweni. Yebo uhamba uyichaza kubantu. Hallelujah. Understand. Ukhona umuntu la endlini okumele ayizwe lento. Yebo uhamba uyichaza kubantu ngeke bakunderstand. Ubizo lwakho noNkulunkulu, olwakho noNkulunkulu umuntu wesithathu ngeke understand because in mysterious plan of God kwakuwe ayikakambuleki ngokupheleleyo. Kwakuwe ayikakambuleki ngokupheleleyo into lokuyambula nje usuku nosuku we are moving from glory to glory, we are moving from power to power. Lokhu suka emandleni siya emandleni, suka enkazimulweni siya enkazimulweni. Manje omunye umuntu ngeke ayiunderstand. But you must believe in the plan of God. Noma ingakambuleki emehlweni abantu. Noma abantu bengakayiboni. Kodwa wena ekhulunywe kuyo ikhona. Angazi bazalwane kodwa ukuthi angitshela umuntu la endlini ukuthi kholelwa into uNkulunkulu ayibeke kuwo. Jesus. Angazi uba nodinga ukizwa lento kodwa ukuthi angisho ukuthi kholelwa kulokhu uNkulunkulu akubekileyo ukuthi uPaul noTimotheo ulonda kahle. Lokho kholelwa into uNkulunkulu ayibeke. Noma bonke abanye abantu bengakholelwa kuyo ngicela ukumemezela kholelwa. Nasesontweni lakho sekuzokwathiwa hlalwa phansi ungaphindi unikezwe ithuba ngoba yikho lento yakho. Ngicela ukuzomemezela ukuthi kholelwa kulento uNkulunkulu ayibeke kuwe. Ikhona into ebekuwe phakathi kuwe. Believe in what God has invested in you. Hallelujah. Ufane nenkukhu. Inkukhu ikholelwe eqandeni. Into enza ubona inkukhu ilwa kangaka. Wena mawubona iqanda ubona ibreakfast nje ukuthi mangashaya manje ngidle ngiphuthume ngihambe. Inkukhu ayibona ibreakfast, inkukhu ayibona into, ayisabona iqanda yona isibona inkukhu eqandeni. Noma nina abantu nisabona iqanda kodwa yona isibona inkukhu. Angeke uyabona kubathi uyakhuluma ngaba yisho ukuthi ngifukamela amaqanda, ngabe thi ngifukamela abantwana bami. I see the next generation kulamaqanda. Ngibona ngathi kusamaqanda. Ngifuna ukuthi bazalwane bakholelwe entweni kaNkulunkulu noma ingakaphumi inkukhu. Ukholelwe kuba bathi wenzani? Uthi ngizowafukamela lamaqanda until le nkukhu engayithenjiswa uNkulunkulu izivele ibonakala. Hallelujah. Uyithola inkukhu ifukamela amaqanda ihleli phakathi kweyichotho liduma libanika sibaleke zonke eziyinkukhu ziyofuna ishelter ihlale phezu kwamaqanda ayo ziyishaye ziyinethe ingasuki phezu kwalamaqanda. Wenzani inkukhu ihlale entweni engaphili inkukhu angiboni into engaphili. I see the next generation into nina nithi ayiphili ihlale izulu kuthi inkukhu zofa ithi angibona amaqanda ngibona abantwana. Manje abantu abaphumelelayo bizweni abantu abakholelwe eqandeni noma abantu bengakayiboni inkukhu. Great is the mystery of godliness. Inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. These mysteries esisuka nawo la abanye bethu bazozama ukwashare with some people and abantu bazowashare ngabo ngeke bakunderstand. Abanye abantu bazoshare nabantu lento kade uye kuyodukiswa. Enkosi yami bazalwane izwa wobe semfihlakalweni. Into njengoba sila sisemfihlakalweni sikhulu asakhe South Africa njengoba sila angazi ukuthi sisasedanda sikedandi labazalwane. This place has been dedicated to God. Sisemfihlakalweni nosomandla manje izinto zizwe emfihlweni umuntu ophansi ngeke ayi understand. Hallelujah.
iBhayibheli inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu ake sithi inkulu imfihlakalo Inkulu imfihlakalo. inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu nayi ke lemfihlakalo uyayi-unpacka lo uthi eyokuthi owabonakaliswa enyameni elesingisi lithi Christ was manifested in the flesh amanye athi God was manifested in the flesh wabonakaliswa enyameni ake sithi wabonakaliswa enyameni Wabonakaliswa enyameni. liyasiza ke bafundisi bami leli verse elithi wabonakaliswa enyameni kule generation esishumayela kuyo ethi ukholwa ngenhliziyo ukholwa ngomoya noma ungenzani ngenyama yakho akubalekile lokho uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho akanendaba nenyama yakho liyasiza ke bafundisi bami bo baba bami leli verse elithi uKristu wabonakaliswa enyameni njengoba sekushunyela ivangeli elithi ungenza noma yini ngomzimba wakho as long as inhliziyo yakho imthanda uNkulunkulu yokwamukela lithi iBhayibheli uKristu wabonakaliswa enyameni Christ was manifested in the flesh My God. manje ke uyinto yami ithi bazalwane bami uma kuwukuthi kwakumele sikholwe ngomoya kuphela sasingekho isidingo sokuthi uKristu azazobonakaliswa enyameni because uma ukuthi mela into ethu bekumoya phela uNkulunkulu wayengaministerisha nje in our spirit sonke kodwa kwakukhona isidingo sokuthi uthi uJohn mayibhala uthi olizwi weza waba inyama uthi the word was made flesh lethi the word became flesh isho ukuthi izwi lalingasiyona inyama kodwa kwabiza ukuthi lenziwe izwi libe inyama kwabonakala bazalwane la into engiyimemezelayo kwabonakala ukuthi izwi uma lingahlangene nenyama alisebenzi kahle lanikezwe uAdam ensimini yase-Eden babanjisa izwi kwathiwa ningadle emthini kwawukuthi balinikeziwe kodwa alihlangene nenyama yabo labahlula noma belikeziwe lanikezwe uAbrahama izwi baphinga nalo benalo izwi baphinga uAbrahama ngoba lalingahlangananga nenyama yabo lanikezwe uDavid amadoda amakhulu ayibhala izinto ezinkulu ngoNkulunkulu kodwa kwabonakala ukuthi alibasebenzeli ngoba likahlangani nenyama yabo Kodwa Jesu kwathiwa mathise sokwahlala phansi kwenziwa ama-analysis kwathiwa kwenzekeni kwatholakala ukuthi izwi bebelinikezwe kodwa izwi abahlangananga nalo izwi alibanga part of inyama yakho kodwa izwi kumele libe yi-part of inyama yakho kuze likusebenzele My God. kwase kuhlala umhlangano ezulwini bazalwane ngiyimpulelwe nje lento kwathiwa kuhlala umhlangano ezulwini kwahlala umhlangano ezulwini kwathiwa ke kukhona into kumele yenziwe manje in order for us ukuthi sikwazi ukubasindisa abantu the word must be made flesh izwi kuzomela lenziwe libe alisiyi inyama yona kodwa kuzomela senze uhlelo lokuthi singenze njani ukuthi izwi ligcine libonakalela abayinyama lakha phakathi kwaba amemezela umbhalo wesambulo athi bheka ithebelakele likaNkulunkulu liphakathi kwabantu ngoba kwakumele izwi lenziwe libe inyama izwi linyathele izwi libone izwi lithinte izwi lifane nabantu bonke Jesus base kuthiwa ke siyokwenza njani ukuthi izwi libe inyama base kumenyezelwa bazalwane kwase kumenyezelwa ezulwini kwahlala umhlangano oqala kwamenyezelwa umuntu oqala wathola lesi simemezelo uSathane himself watshelwa kusaeli kwathiwa kuSathane kwathiwa imbewu yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka the seed of the woman shall crush the head of the serpent kwatshelwa uSathane watshelwa into emfihlakana wathi uyayicabanga wathi iyokwenzeka kanjani lento ukuthi imbewu yowesifazane kwathi uyibambe kanjalo lento imfihlakalo ayambuliwe njengamanje kodwa the seed of the woman shall crush the head of the serpent yabanjwa lemfihlakalo for thousands of years kungabonakala ukuthi leyo nto iyobenzeke kanjani kanti khona i-board meeting ehlele ezulwini kuthiwa siyokwenza njani ukuthi izwi lenziwe libe inyama the goal of the word manje kwase kuwukuthi izwi libe inyama ingakho akubalekile bazathi sihlangane la simemeze kakhulu into abalekile ukuthi leli izwi limenyezwa la siphume siyoba yilo basiphuma ngaphansi Nkosiyami kunjalo kuthiwa siyokwenza njani ukuthi izwi libe inyama kwabiza umhlangano wasezulwini ngiyacabanga nama-24 elders ayekhona nama-cherub nama-seraph ayekhona ney'dalwe nobuso bengonyama nobomuntu nayo yonke leyanto babekhona bonke kuloya mhlangano woqoqiwe ezulwini kuthiwa kufunekela a candidate ezofitha ukwenza izwi libe inyama Jesus babizwa oGabriel kwaficakala ukuthi hayi noma nike naliphatha boGabriel beniphethe lona kodwa belingasilona belingahlangananga nani you were not one with the word kwabizwa oMichael kwathiwa noma nizilwe izimpi kaSomandla kodwa
anikwazi ukwenza lo msebenzi. Uyayimagine lento kulokhu kuphunywa nje kuthiwa nawe uqualify, kuthiwa nawe uqualify, until kwafika at the point la kusele khona amadoda amathathu kodwa iyodwa, kodwa emathathu kodwa iyodwa, basala indoda eyodwa, uNkulunkulu munye kodwa emthathe munye. Kwathiwa sokwenze njani njengoba sibathathu kodwa nginguye enginguye kodwa sibathathu ngimunye. Kwasala umhlangano usanibonani bazalwane bami, inkulu imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu yokuthi kwasala abathathu kodwa yedwa kodwa bebathathu. Jesus, hallelujah. Imfihlakalo lento esikuyo bazalwane. Kwathiwa sokwenze njani ukuthi izwi libe inyama. Kwasekuthiwa ke hayi lento ilula, lo oyilo vele izwi akahamba yoba yile emhlabeni ngoba ubevele khona kusuka ekuqaleni. Awuyam-introduce nje umbhali mayibhala, ubuka uMateyu ebhala ukuthi uMaria wakhulelwa, ubuka uMark ebhala indaba yoMaria, ubuka uLuke ebhala indaba, uJohane uthi no wasiyilungiseni lento before kube khona uMaria noJoseph, before kube khona iBethlehem, before kube khona into. uJohane chapter 1 verse 1 uthi in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God, and all things were made through him. Without him nothing was made. And in him was life, and the life was the light of men. Utaqaleni wakhona ulizwi. Manje uthi senimlanda duze manimlanda kuMaria noJoseph, njalo kunoMaria, njalo kuJoseph, ayitho lutho ulizwe bekhona. Bese ke kwathiwa akahamba yoba yile emhlabeni, izwi lehle ezulwini kwamenyezela, kwathunywa uIsaiah, kwathiwa prophethana, wathi uIsaiah, this shall be a sign, a virgin shall conceive and give birth. Kwathi uyokwenzeka kanjani leyo nto, basala bedideke bonke abantu, kwaphela futhi 400 years ingakenzeki leyo nto. Ngoba ngimemezele ngithi umbono uyalindwa, into kaNkulunkulu iyalindwa. Uyacabanga ukuthi kwamenyezelwa kwaphela 400 years, wena usuhluleke ukumlinda 4 years uNkulunkulu. Ukuthembise something usuhluleke ukumlinda 40 years. Ngoba ngicathi 40 years into enkulu, khona abantu abalinda isithembiso kwafa omkhulu nomkhulu, kwathi bakuzalwa ni generation kwathiwa bazali bantwana bami nathi sezomkhulu bethe virgin shall conceive. Asikaze sikubone kodwa sikulindele ukuthi a virgin shall conceive. Kwaphela 100 year oqala kwathiwa sikulindele ukuthi a virgin shall conceive. Kwaphela wesibili kwathiwa sikulindele ukuthi a virgin shall conceive. Until kwafika usuku la kwehla khona uGabriel ezulwini wafika intombi uMaria, kwathiwa wena ofuwena umusa ubusisiwe esifazaneni, lapha kuwe izwi lizokwenziwa libe inyama. Kwathiwa Maria awukusiphi ithuba lokuthi esibelethweni sakho senze into engakazi yabakhona. Hallelujah. Akhona yini abantu namhlanje ebusuku abangamuphi ithuba uNkulunkulu ukuthi ngabo enze into engakazi ibe khona, into engakazi ibe khona emlandweni wasekhaya, into engakazi ibe khona esontweni lakho osonta kulo, into engakazi ibe khona edanti. Abafuna ukuphi ithuba lokuthi wenze into engajwayelekile. Baphi abantu abathi I want to give God a chance to do something that is unfamiliar, ukuzenza into engakazi yabonwa, lokhu inyama engakazi kubone, idlebe engakazi kuzwe. Jesus, uNkulunkulu bazalishoda ngabantu abazomnika ithuba lokwenza into engajwayelekile. Khona kwathi siyambulela uYesu owamnika ithuba, uthi ngoba nje celebrate iPhasika, celebrate indoda yamnika ithuba uNkulunkulu. Kwathiwa lapha Maria eswini sakho sizokwenza into engajwayelekile, into engakazi ibona. I'm one of those people owamnika ithuba uNkulunkulu lokuthi enze ngabo into engakazi yabona emhlabeni. Until you give him a chance ngekakwazi ukuyenza. I gave God a chance at a very young age of my life ukuthi enze into engakazi yabonwa ngamehla abantu. Ukuthi abantu bazi ukuthi there is a source of wisdom, kumele uye kuphi nakuphi ukuze ube right. Ngase ngithi let me take a opposite direction. Ngifuna ukuhlakanipha kaNkulunkulu kungahlanganiswe namuntu. Kungahlanganiswe na input yomuntu engekho umuntu ekwafaka something. Ngoba wena nje noma usungakwamukela ukuhlakanipha kaNkulunkulu, kodwa sekunisandla somuntu la ekuhlakanipheni kwakho lokho kuphela. I received the special wisdom and a special understanding and a special knowledge from God engenasandla samuntu phakathi. Ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu ozomnika ithuba lokwenza into engajwayelekile. Ngicela ukumemezela bazalwane ngithi uNkulunkulu usibizele ekutheni siyothatha kuye singathathi kubantu.
ngamnika ithuba bazalwane ukuthi uNkulunkulu abe my only teacher, umfundisi wami oyedwa. I've only had one teacher in my life, and his name is the Holy Spirit. And let me say, he is the greatest teacher that has ever been seen. He's the greatest teacher that has ever existed. He's the greatest teacher that has ever been witnessed by humanity. He's the greatest teacher othatha into engenaluthi othatha umfana ka grade 1 ongakaze ayesikoleni waphuma ka grade 1 amfundise iEnglish engefana nale engiyikhuluma. Hallelujah. Fake ema universities ashuma ezodokotela. Hallelujah. Fake phakathi ko businessmen bangibize ngisuke eDanda bathi weze Eastern Cape. Hallelujah. So business sifuna usinike a word of wisdom. Hallelujah. Umfana ongelutho athi amphakamise ngoba uNkulunkulu uyayithutha uthi impabangezaleni. Hallelujah. Sanibona. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. The wisdom from God. Mina bazalwane, I don't have the wisdom of God. I am the wisdom of God. No, angisho ngemistake le. I don't have the wisdom of God. Anginakho ukuhlakanipha kaNkulunkulu. No. Ngiyikho ukuhlakanipha kaNkulunkulu. If you want to see the wisdom of God, I'm the walking wisdom of God. I'm the embodiment of the wisdom of God. Jesus. Kunje ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Mawufuna ukwazi ukuthi kunjani ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Jesus. This is the wisdom of God. Hallelujah. Hallelujah. Thina ngisho ithi nawe lonke izolizwayo nqaba ukuthi uzwe ngalo ufuna ukuba yilona ukuthi yonke umuntu uNkulunkulu wayikhuluma. I want to become what the word has said. Jesus. Babuza abantu bathi fana shisikole wenzani ngeke abe yilutho kwathiwa ke khona uthi uyoshumayela uzoshumayela kanjani awukwazi nokufunda uzoshumayela kanjani phesheya mawuthi uzoya emhlabeni wonke awukwazi nokukhuluma isingisi ngathi ake ninginike ithuba ngimnika ithuba uSomandla ngibona ukuthi uyakungenzelani awalibonga igama lika Jesu. Mina bazana ukufunda ngakufundiswa uNkulunkulu himself, ukubhala ngakufundiswa uNkulunkulu himself, ukushumayela ngakufundiswa uNkulunkulu himself. Ngaba nebhadi ke lokuthi selokhu ngaba yini angilifundi iBhayibheli lesizulu aliyenzi sense kimi. Mangifuna i deep meaning of a thing ngifunda iBhayibheli lesingisi and nala ngifunde lodwa ngathi ngawabeka abemanini because igama negama lisho into enkulu kimi. Angikaze ngafundiswa umuntu wasemhlabeni kwehla uNkulunkulu ezulwini and he taught me how to read, he taught me how to write, he taught me how to speak. Ubani ongenza leyo nto uNkulunkulu engekho. Jesus. You think God is dead? Take your time. Hallelujah. Just look around. Hallelujah. Kule imfihlakalo bazalwane yokumkhonza uNkulunkulu. Kule imfihlakalo yokumkhonza uNkulunkulu. Yabona nawe kumanje lento okuyisiyaqala iyenze isenze. But how? Kwavele kwenzeka nje. Kwavele kwenzeka. Kwavele kwenzeka ngoba kwehla isandla sasezulwini sahlala phezukwami. The next thing before I knew it ngangikwazi ukukhuluma isingisi better than everybody oke wayesikolweni. Jesus. Without controversy. Ngisho wena nama degree yakho I can speak better English than you. Yeah, ngisho wena waye Eunice. Yes. Wena ne duty, wena onayo yonke lento onayo. I am the wisdom of God and I can compete at any level. Yabos. Yini engenza ngicompete? Acompete ngezinto kaNkulunkulu. But I qualify to compete because wathi uNkulunkulu ngami. Bangijukile abantu emhlabeni ngifuna ukuprove ipoint. Jesus. Wathi abantu bangithathele phansi emhlabeni ngifuna manje ngamnika ithuba ukuthi mawufuna ukuprove ipoint yokuthi uhlakaniphile uNkulunkulu kuveze la kimi ukuthi uhlakaniphile. Hallelujah. Ngamnika ithuba lo mawufuna ukuprove ipoint yokuthi uyakwazi ukwenza kuveze la kimi. I want to be the manifestation of the glory of God. Hallelujah. Abazane bami. Hallelujah. Abalayidana abafundisi abangitshela into yabekeka isikolo ayisini. Ngicela ukuzomemezela ukuthi sengibuye ebalungwini bazalwane bami. Ngicela ukuzomemezela ukuthi sengibuya la ngishumayela khona ngesingisi ngiyiqalise ebona ngize ngiyiqale. Ngicela ukuzomemezela bazalwane ukuthi ngishumayela ku-YouTube, ngishumayela e-USA bangilalele nabantu bakhona. Mangishumayela ku-YouTube ngishumayela ngesingisi ngoba ngikho ukuhlakanipha kaNkulunkulu ophezulu. Glory to Jesus. Glory to God. If you think God is dead, take your time and just look around. I don't care ukuthi uthini mina ngoba nayi imfihlakalo engicela ukwambulela yona. Umuntu engadinese ideni sonke siyazi ukuthi angithi wawa wadla isithelo wawele esonweni. So ngicela ukumbulela into ethi education is secondary information. Yeah. Education is secondary information. The primary information and the first level of information was revelation. Umuntu uqala ukudinga ukufundiswa mhla esewini. Yo. Angikuthathe ngibuyisele emuva. Ubani bazana watshena uAdam ukuthi mayithi uNkulunkulu limo uchaza ukuthini?
ngoba wayengakaza ambone umuntu elima before yena, wayengakaza afundise umuntu ukuthi kulinywa kanjani, wayengazi ukuthi imbewu mawuyifaka phansi yami yabona lento wena size yakuthatha yonke leminyaka oyihlalela emva kwedesk ufunda ngayo yonke lento ukuthi isithelo senzakalani ngena phansi komhlaba enzeka yonke lento. uAdam akumthatha ngasuku wathi mayithi uNkulunkulu lima, ukulima kwavuka la kuAdam ukuthi uNkulunkulu mayithi lima, uNkulunkulu busa phe kwakho konke okudalwe, wathi engakaze abone umuntu ebusa, ubusa kwavuka phakathi kaAdam. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu mayithi kaAdam ukhambile engakaze alizwe igama wathi you are a lion, engakaze alizwe igama wathi you are an elephant, engakaze alizwe igama wathi you are an eagle, igama malone engakaze njengomuntu. Hallelujah. Who taught Adam ukukhuluma? Ubani wafundisa uAdam language ayikhuluma ngayo? Because education is the secondary level of information. Umuntu mhlayisewile waqala wadinga umuntu ozomfundisa ukuthi kwenziwa kanjani izinto. Engakawo umuntu ubezazela yena, engakawo umuntu ubevela azazeke, kwathi wasukuma uhambe engakaze abone umuntu ehamba, wasukuma wayihambela uAdam. Kwathi wayihle engakaze abone umuntu ukuthi yini ukudla, lichaza uthini igama elithi ukudla, i-definition yokudla yavuka phakathi kaAdam. Jesus. Cela ukuthi bazana uNkulunkulu subizela to a higher level, the level of revelation. Ngayinto ungayazi ngoba uyifundisiwe, uyazi ngoba uyambulelwe. Lokho ngakonke enkosini lapho nginika khona ngoba asadinga izinto esizifundile, izinto esazamukela kuye. Wahlalwazi nje ukuthi ukufunda kuwa, but ngoba ke sesiyisizukulwane esiwile, fundani bafethu, fundani siyazwelana nani ngoba vele siwile. I feel sorry for you ukuthi kwakuthatha iminyaka ohlala emva kwedesk ukuze ufunde ukubhala. Shame on you. Kwangithatha umzuzu ngoJesu. It took me a moment with God. Kwangithatha umzuzu uNkulunkulu. Kwangithatha umzuzu ngivalelene naye. Ngaphuma kwathi hayibo ngoba siyamazi phela ukuthi hayibo kwenzeke kanjani, kwase kubonakala ukuthi ohlangane naye akafani nongahlangananga naye. Kwase kubonakala ukuthi ohlangane naye okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Wabonakaliswe enyameni. Na into bazwana engifisa ukisho, leli verse lithi Christ was manifested in the flesh. Ngicela ukumemezela lento ethi everybody, wonke umzimba, and every human being is an object of a manifestation. Kumenyezelo kwathiwa siphile insuku zokugcina, ngisonke siyayisho leyo nto, nabangakholwa bayashiya insuku zokugcina. Into kumele siyi-understand ngeinsuku zokugcina ukuthi ezinsukwini zokugcina into esiyitshelwe ngeBhayibheli ukuthi kuziningi iprofeti eziyokwenzeka, yabo yonke lento yashiwo kuyoba khona imibuso evukelana eminye imibuso. Yonke leyo nto bazona ngeke igcwaliswe yihlahla. Asikho isihlahla that will fulfill a prophecy. Asikho isihlahla esiyogcwalisa isiprofeti. Yonke leyo nto iyokwenzeka ngabantu ababe bephila emhlabeni. Hallelujah. So lento ethi yokwenza ngabantu abaphila emhlabeni ithi wonke umzimba nawo wonke umuntu okhona emhlabeni is an object of a manifestation. Ngizoyichaza kanjani? Uyithuluzi lokuveza into ethile. You are an object of a manifestation. Nawe kukhona isiprofeti esizofezakala, either good or bad. Ngoba akekho umuntu ozophila engafulfill any prophet. Wonke umuntu njobe la endlini ufitha kuyicategory ethile yabantu. Manje na into ekhulunywa uNkulunkulu bazawune kimi kulezi insuku uthi ngishoda ngabantu ngoba ukumanifesta kwezinto ezimbi emhlabeni kuhamba kahle khona, yabona yonke lento kwathi imbuso iyovukelana eminye imbuso siyayibona iyavukelana. Makuthiwa government bawusicindezela as Christians siyayibona leyo nto bayasicindezela. Uthi uNkulunkulu ngishoda ngabantu abazomanifesta lokho kwami kokuthi einsukwini zokugcina yethulela umoya wami phekwayo yonke inyanga. Uthi uNkulunkulu ngishoda ngabantu abanganginiki ithuba lokuthi nami ngiyimanifeste njengoNkulunkulu. Jesus. Mawufunda uMatthew chapter 24 ziningi iprofeti eyishiwo from verse 1 kuya verse 13 ezimbi neziyokwenzeka. Ebese uverse 14 athi leli ivangeli lombuso yoshunyelwa ezizweni zonke. Manje bazalwa nama candidates ka verse 1 to verse 13 ahleli kahle kuma position abo. Ababulali bayabulala, abantu ababi, abathukayo bayathuka, abayithandayo bayitha. Yonke lento yasho ngekhathi zogcina iyenzeka yonke baphi abazomela uNkulunkulu emhlabeni. Jesus. God is calling us ukuthi sizommela kulezi insuku esiphila kuzo. Ngicela uyishaya isifuba wothi ngiyiambassador kaNkulunkulu, wothi ngimela uNkulunkulu emhlabeni. Lento ethi ngimela uNkulunkulu emhlabeni izokwenza uqala ubehave ngendlela ehlukile. Bathi abantu indaba zenza ngcono uthi no angizenzi ngcono, inkinga khona umbuso esengumeleyo ongasiwo wala emhlabeni. Akwazi ukwenza izinto enzenzayo ngoba lo engimmele akazenzi. Jesus. Maye lento bazayini ithatha siphume
uhamba hambe uthi I'm the object of the manifestation of the glory of God. Ngiphile lokuzoveza uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu baze yabona lento izokusiza kwa wena ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuvela egula. Awusanibonani bazalwane? uNkulunkulu akakwazi ukuvela ehluleka. Manje noma uzohluleka wena lento ethi uyiambassador ukuveza uNkulunkulu izokwenza amandla akhe asubstitute ukuhluleka kwakho. Manje usuyinikele ekutheni uveze uNkulunkulu emhlabeni. Jesus. Yabo bazalwane ayifani indlela umuntu othenge iNike store ayiphatha ngayo nomuntu oyi-brand ambassador kaNike ayiphatha ngayo. A brand ambassador kaNike uya understand ukuthi mina ngisakwazi ukwenza izinto khona izinto ezisayinayo ukuthi awukwazi ukungena endaweni nje awukwazi ukuba involved ezintweni ezinje ngoba wena awuyigqokile iNike uyimele iNike. Bazalwana sibayekeni bonke bakhona into abayithandayo bakugqokile ukukholo akuphuma abantu abazokumela ukukholo. Yiphutha lethu bazalwana ukuthi uNkulunkulu uthukwa kangaka emhlabeni Jesus. Yiphutha lethu ukuthi uNkulunkulu uthathelwa phansi kangaka. Asivezi ka. Let us go out of this place and manifest God to the outside world. Hallelujah. Asiyomvezana uNkulunkulu bazalwane. Igama lika Jesu liphansi kangaka ngoba kushoda abantu abazomanifest. Christ was manifested in the flesh. Lemfihlakalo inezinto ezinhlanu. Wabonakaliswa enyameni. Siphinde sisho sithi wabonakaliswa enyameni. Wabonakaliswa enyameni. Ebeselandelayo yabona into ethi wabonakaliswa enyameni kwangathi ubungayenza ibe kuwe iphile nawe. Inyama yakho itshela ukuthi lalela nyama yami asesiyinyama nje kodwa sesiyi object of the manifestation of the glory of God. Lento izokwenza ukuthi even ama tissues of your body are respond kulento oyishilo. Lento izokwenza ukuthi ngisho ukugula kungakwazi ukungena makufika kufica ukuthi la kuzobonakalisa uNkulunkulu manje ayisekho into esingakwazi ukuyiveza. Jesus. Elandelayo imfihlakalo ithi walungisiswa emoyeni. Elesingisi lithi he was vindicated. Amanye athi he was justified in the spirit. Walungisiswa emoyeni. Ithini lento ethi was vindicated isho ukuthi wamelwa emoyeni. Yabona lento ikwenza umajini isithombe sasenkantolo la umuntu enecala elimlahla khona ebesemelwa ummeli wakhe until lo muntu kuthiwa utholakale ngekho guilt kwathiwa lo muntu he is vindicated. Ngifisa ukuthi bazalwane 9 ngifisa siyi understand ngicela ukuyisholo phansi le. Siphile esikhathini la silwimpika moya kakhulu more than izinto esizibona enyameni. Yes. And in order for you to win a spiritual battle udinga ukuthi ube negunya kwamoya. Jesus. Ngicela ukuthi ukukholwa kwakho kufinyelelise to a level la uSathane kufakazela khona. Jesus. Ngicela ukuthi ukukholwa kwakho kufinyelelise to a level la amadimoni engafakazi ukuthi uyakholwa. Hallelujah. You must be vindicated in the spirit. Ngoba in order for you ukuthi ulwe a spiritual battle udinga amandla akamoya. Ukuthi ume uthi I'm vindicated in the spirit. Ithini into yokuba vindicated in the spirit? Ithi kumele ngabe ibikho into kuwe ebelong emoyeni olwa nayo. Jesus. Because uma uSathane neclaim phezu kwempilo yakho ngeke ukwazi kulwa noSathane. My God. Angitshela abantu bakaNkulunkulu ngithi uma uzothandazela umuntu ogulayo kumele wenze shoda ukho umoya kaSathane okuwo. Akumele kuze kube umoya ogula ngoba mawuzothandazela umuntu one-cancer kanti unamanga ngesikhathi umbeka isandla kuphakama umoya lo we-cancer. Yes. Ubingelela umzala wawo noma umalumekazi noma umalume la. Yes. Uthi hey bafu ukhona lapha phakama mama. Yes. Sure. Ngikhona ngibambile brother yami ngeke basise ndawo ngigadele nami ngapha njengoba wena ugadile uyicancer nami ngingamanga ngihleli kulomfundisi okutandazela ebese icancer ingaphumi ngoba uyakwelethe ekhabo cancer ngoba babhilonga ekhaya elilodwa. Jesus. Manje siyinkinga esiyibandla lithanda ukukhuza ama spirit athi once wabona ukugula usuyaqala uyalo no ngeke ukukhuza ukugula usanenkani cala uthi nenkani ngoba ukugula nenkani abasekhaya elilodwa ba reporta kuyimaster eyodwa. Jesus. Manje kuzomela ulidile nayo yonke le moya kumele ngabikho into uthini uJesu mayesesiphambana khona amagama akhuluma uthi umbuso walelizwe uyeza kimi kodwa akanalutho eyakhe angayithola ngakimi. Manje kwangathi amakholwa azothi umbuso uyeza yena but when the enemy comes in like a flood the spirit of the Lord shall raise the standard. Hallelujah. He was vindicated in the spirit. Now into kumele understand emakholwa behind everything there is a spirit. Emva kwayo yonke into kunomoya yikho into engena umoya oyi-inspired ishayo ngemva kwayo kodwa kwangathi kungaphuma abantu abagcwalisiwe umoya ongcwele kule ndawo. Hallelujah. He was vindicated in the spirit. Ngicela sifunde le elandelayo. Lithi he was seen by the angels. Wabonwa yingelosi. Asiphinde sisho sithi wabonwa yingelosi. Ibalekile ke le kulesi sikhathi sephasika esikuyo bazalwane bami ngoba zabona into enkulu ingelosi. Bakuthiwa wabonwa yingelosi. Hallelujah. Hayi abahamba ogesi. Imfihlakalo siyakuyambuka.
Abonga igama lenkosi. Wabonwa ingelosi. Ithini lento ethi wabonwa ingelosi? Lento ethi wabonwa ingelosi ithi ingelosi bazalwane ngicela ninginake ngisho lento. Ingelosi yizona zodwa idwalwa kuzo zonke idalwa ezikhona emhlabeni. Hallelujah. Eyike zabona the both sides of the story yomuntu noNkulunkulu. Thina sisemhlabeni besibona into enzeke emhlabeni kuphela ngithi. Nangale kubonakala lokhu ngale kuphela. Ingelosi bazalwane kuyo yonke existence yizo zodwa ekwaze ukuwitnessa the both sides of the story. Ingelosi bazalwane yizo zodwa ezabona ukuthi ngesikhathi uJesu egebisa ikhanda umbuso wakhe wawuphakama. Ingelosi yizo zodwa ezakwazi ukubona ukuthi ngesikhathi ehlatshwa ohlangothini sina sasibona umuntu onormal ebleeda. Ingelosi sayibona kuphuma ibandla ohlangothini. Haleluya. Ingelosi bazalwane yizo zodwa ezabona ukuthi ngesikhathi eqhwesa umqhele wameva wayinikezwe igunya phekwe umbuso wonke yasemhlabeni. Haleluya. Ingelosi yizo zodwa ezabona ukuthi ngesikhathi ethwele isiphambano wayithwele yonke imibuso emahlombe akhe. Ingakho sizo seyihlabelela zithi ufanele wena ngoba wahlatshwa wathengela abantu uNkulunkulu ngegazi lakho wabathengela nini ngesikhathi thina sibone efa ingelosi zayibona abantu bethe manje ithi lento kwangathi ungakhola with the revelation ethi ngiphethe both sides ezulwini ngiyafakazelwa nasemhlabeni futhi ngiyafakazelwa ethi ngwabamba omabili amaside ukuze understand ukuthi mangishaya emhlabeni ngiyapromote okwenkamoya izinto zimelana nami kwezweni laphansi ngiyakhushulwa ezweni laphezulu. Haleluya. Wabona ingelosi lesithi wabona ingelosi. Wabona lento ethi wabona ingelosi isho ukuthi indawo zombili uJesu wafakazela. Siyo phasika nje njengamanje angazi noma sisaziwa emva kwalezinto eyishe. Inkosi ibenathi. Siyo phasika bazalwane. Manje lento siyo phasika abanye bethu baze beza umunyu yabo babebuhlungu. Bamshaya. Bamnikiza. Bamfaka iphikile. Wakhala uJesu baze babe emotional abantu bekhuluma ngalento. Mina I get excited mangicabanga ukuthi uJesu wafa kanjani. Because I realize ukuthi umvimbo nomvimba uthwala isifo nesifo engangibalelwa singeke siphane. Haleluya. Inxeba nenxeba lithathwa ukuhlawulela kwencwadi yamacala akho. I realize ukuthi yonke into andlula kuyo mina ngangidlula ngisindisa. Haleluya. Wabona ingelosi bazalwane. Wabona ingelosi. Njengoba siyaphasike nasambela lesambulo esithi lokho kwenzeke emhlabeni kokwenzekani kwelikamoya. Because ukuze understand iphasika udinga ukunderstand lento ethi kwakwenzekani kwelikamoya. Ngesikhathi ekhuphuka intaba yaseGolgotha wayengakhuphuka intaba, he was rising above all authorities. Jesus abe ngaphezulu. Ingakho noma sebefikile sebementabeni bodwa kodwa noma sebesentabeni bonke abantu abakhona kwathiwa akaqualify ukubethelwa alaliswe phansi asimphakamisa ukuze nathi esentabeni singalingani futhi naye. Hallelujah. Enkulu imfihlo sesothandaza abazalwane ithi he was preached unto the nations. Washunyayelwa esizweni. Bazalwane ngicela ukumemezela konke umuntu la endlini. Uma bekunesikhathi sokuthi sishumayele uJesu emhlabeni, uJesu kumele ashunyayelwe now like never before. Christ must be preached in this generation like never before. Lalela angisho uma ngithi sishumayele ngichaza uthatha imic. Na into bazalwane nginenkinga nayo these days. Wonke umuntu makukhuluma ngishumayele ucabanga lento le. Wonke makukhuluma ngishumayele ucabanga istage. Wonke makukhuluma ngishumayele ucabanga ukuvula amavesi. No, akukhulunywa ngishumayele ukukhuluma, kukhulunywa ukuthi your life must be a sermon. Your life must be a preaching. Hallelujah. Impilo eshumayela. Manje ngifuna bazalwane ake siphume kule ndawo siyomshumayela uKristu. Simshumayele evukile ekufeni. Simshumayele enqobile ukufa. Simshumayele ehlukanisa umuntu nesono. Simshumayele namandla okwenza. Singomshumayele uJesu oyilayo okwazi ukwenza izinto ezithile, izinto ezithile akanamandla okuzenza. Asiyoshumayela uJesu okwazi ukwenza izinto zonke. Wabona zingelosi. Ithi iBhayibheli washunyayelwa ezizweni ebeselandelayo ithi wakholeka ezweni. Konke ngiyimbulelwe uNkulunkulu mamthanda sister Thandi. Wathi singasho ukuthi mamthanda. Konke ngiyembulelwe uNkulunkulu sister Thandi ethi uma umuntu ophila emhlabeni, umhlaba unamehlo, umhlaba unezindlebe, umhlaba uyakubuka, umhlaba ukulalela. So uma uzoshumayela ivangeli you must understand ukuthi kumele ukholeke ngisho emhlabeni engekho umuntu okubukayo. Yindaba yingoba uma ushumayela udinga ukuthi ushumayele bese uba neecho.
Uyebo i-echo lento ukuthi mawukhuluma into endaweni nama-walls amakhulu ebese ibhampa kuma-walls iphinde ibuye noma ingabuya kawu-2 noma ingabuya kawu-3 so mawushumayela udinga into ezokwenza ukuthi intshumayelo yakho ibe ne-echo izovela le echo izovela ekutheni mawushumayela intshumayelo yakho ibhampa emhlabeni umhlaba ushumayele kanye nawe so ungeke ukwazi ukuyenza leyo nto uma uzophila isono udla isono phezu kwalo umhlaba ngoba uma ushumayela iyabhampa lento ingabuyi ngoba umhlaba unento ethi wona phezu kwalo mhlabathi uchitha igazi phezu kwalo mhlaba manje intshumayelo yakho iyezwakala yona ipowerful unama-notes amakhulu zikushayela izandla unama-points apowerful zikushayela izandla uchaza isiHebheru esikhulu zikushayela izandla kodwa ayinawo amandla ngoba umhlaba ukufakazeli mina mawuthi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ufakaza kuyisande esotweni lakho umhlaba ubuyisa i-testimony ngempela lo muntu usindisiwe usindiswe simbuka Jesus awuyasibuka asivale ngalento ethi wabe sekhushulelwa enkazimulweni awubazalwana ngimemezele ngithi zonke izinto ezidlula kuzo it will not end in tears our destination is glory uma usuka somewhere uya somewhere sasothandaza mawusuka somewhere uya somewhere into ebalekile kuyi-GPS i-GPS inawo yonke indawo ofuna ukufika kuyo but istep okumele usenze wena ukuthi babushabalala uphantshi i-destination ufake i-destination ukuthi ngisuka ezweni elithile ngiye endaweni ethile ngicela ukuthi bazalwane wonke umuntu okhona la endlini kwangathi ungaphantsha i-destination yakho uthi my destination is glory ngifuna uyifake le destination uphakathi kobuhlungu uthi akusiyi destination yami le noma lento izokwenza ukuthi uyale into usathana kufaka kuyo uthi angizange ophelela la noma ungahlupheka ukuthi inhlupheko is not my destination noma ungalwa impilo uthi izimpi is not my destination my destination is glory ngicela bazalwane ngithi kunezinga uNkulunkulu asibizela kulo the level is glory umuntu angasebenzi khona akusebenza khona inkazimulo yaphezulu hallelujah sime ngeenyawo sizothandaza hallelujah this is a call to glory sibizelwe enkazimulweni sibizelwe enkazimulweni khona inkazimulo esiyidingayo sehlanayo kule ntaba abalungele bayamukele vele besizombathiswa inkazimulo ezokwenza ukuthi masime phambi kwezinto izinto sisilalele ezokwenza ukuthi masime phambi kweminyango iminyango evuleke let us receive the glory of God oh God inkazimulo yenza izinto zenzeke ufuna uphantsha i-destination yakho into emnandi ke ngalento ithi uma uthi inkazimulo is my destination ufana nomuntu othi ngifake i-element eno-magnet la phakathi kwami manje umagnet uyinkazimulo nami ngifaka into emagnetic la phakathi kwami ezokwenza ukuthi inkazimulo ilokhu ingidonsa uke wazama ukumisa into phakathi kwemali nomagnet uthi yazama ukuyimisa uma ngingafaka le ndwangu phakathi kwemali nemagnet kuzobiza ukuthi uma indwangu ingafuni ukusuka nayo namathela kumagnet ngoba ayikho into enamandla okuvimba umagnet mawusudonsa into yakho mase ngizokubaza noma usathana ngasivalela izinto uma sesathi sibheke enkazimulweni inkazimulo iyosidonsa nala siphelelwa amandla khona siyodonsa inkazimulo ithi wosa noma usushayekile inkazimulo iyokudonsa hallelujah manje destination yakho uthi ngibheke enkazimulweni ngibheke enkazimulweni awukhuluma phezulu awuthi ngibheke enkazimulweni manje angikwazi ukuphelela la ngibheke enkazimulweni masisheka siyovuka siyiqoshe because our destination is glory masinala siyovuka sigijime futhi because our destination is glory hallelujah ile Imfihlakalo bazalwane ebizombulwa kule weekend I hope and I believe ukuthi your life will never be the same again kwangathi mawuphuma kule ndawo ungaphuma nomehluko kwangathi mawuphuma kule ndawo ungefane nomuntu obengazanga kule ndawo may the glory of God be manifested in your life may you see the manifestations of izinto ezikhulunyiwe kule ndawo mawumbone uNkulunkulu evula iminyango mawumbone uNkulunkulu ekuphilisa mawumbone uNkulunkulu ekusimamisa mawulibone ukholo lwakho lwandiswa mawubone inqumo kade ungenawo amandla okuyithatha usukwazi ukuyithatha may you see the manifestation of the glory of God angazi bazalwane kodwa khona abantu engimemezela phe kwabo la may you see the manifestation of the glory of God whether it's in your family whether it's in your life whether it's in your finances wherever may you see the glory of God in your life thank you Jesus siphakamise izandla zethu sithandaze namhlanje sithi sikhuphulele enkazimulweni kukhona indawo esibizelwe kuyo bazalwane we can function better than this we can live better than this
there is a higher life esikwazi ukuyiphila thina engaphilwa ngemali. Hayi ngikubizele emalini, angisho imali mina ngisho uNkulunkulu okwazi wenza izinto ingekho imali kodwa kwenzela into enziwa abantu abanemali ungenayo wena imali, because inkazimulo injalo inkazimulo kaSomandla, injalo inkazimulo kaSomandla iqonqothela eminyango la abanye abantu abangene ngo connection khona, ungangeni ngo connection ungene ngenkazimulo, inkazimulo ikhulume ikuphulela iminyango ayivaliwe kwathiwa le minyango ayisoze yavuleka, ungayivuli ngamandla akho, uyivulelwe inkazimulo ehamba phambi kwakho. Hallelujah. Siphakamisa izandla zethu, sivala amehlo ethu, sithi semukelise inkazimulo yakho uNkulunkulu wethu ophilayo. We need the glory of God. We need the glory of God. Ukuthi mayike yehlela phezukwethu impilo zethu ayisoze zafana. Mayike yehlela phezukwethu impilo zethu ziyoguqa. Sithi Nkosi ngiyazi ungenza konke, ungenza konke lingefihle. Simemezela konke umuntu okhona entabeni kaSiyoni onecebo likaNkulunkulu elila kuye, sithi siyazi ungenza konke, ungenza konke lifihle. uNkulunkulu izandla and let us pray. We receive your glory, O God. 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 Sithululele inkazimulo yakho. Sithululele inkazimulo yakho. Sithululele inkazimulo yakho. Hallelujah. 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 Show us your glory, O God. Show us your glory, O God. Show us your glory, O God. Let us witness your glory. Glory tonight. Since we say Lord, Jesus, show us your glory tonight. King of glory, King of glory, King of glory. God, we worship you. May we have a taste of your glory. May we have a taste of your glory. Such greatest love, let us the beneficiaries of God tonight. We write our names in your ring of God. Show us your glory, O show us your glory. Testimony. What no eye has seen, what no ear has heard, show us your glory, O God. Show us your glory. Show us your glory. Show us your glory.
your in glory. everyone's life, We so that you celebrate shall qualify the entrance of for the glory of God. Sibonga Siyabonga ukungena uNkulunkulu, we embrace your glory. kwakho yakho uNkulunkulu. Thank you, Lord God Almighty, Awu siyabonga ukungena King kwenkazimulo of yakho. kings, Lord of lords. Phakamani masanga Open phakade. up ancient doors and Nani minyango gates. phakamani. Ukuba Hallelujah. inkosi yenkazimulo ingene. Hallelujah. Phakamani masango. Let it be. Nani minyango yaphakade. Let it be. Ukuba inkosi yenkazimulo Let it ingene. be. Ibubani lenkosi. Tamahasa. uJehova namandla. Jesus. Uyena inkosi yenkazimulo. Hallelujah. We receive the glory of Glory to God. God. Bayabingasingasimula. Hallelujah. Ujehova sabaothi igama lakho. Hallelujah. Uyakhazimula. We glorify you, Lord. Singayenza lento and welcome the glory of God. Mabe khona insizwa ishama khelo mama balilizele. Ake siphakamise inhloko nekhulu, siphakamisele ezulwini. Let us make a noise. Hallelujah. Hallelujah.